uyenza ibhizinisi lento nakubisidingo singekho sokuthi manje hamba obageza wona lo msebenzi wokhokho bakho lo msebenzi wogogo bakho uyawona manje wena uwona ngokuthi manje ugeza nabantu engafanele ngoba uyazi ukuthi wena uzothola imali ngokubageza kwakho asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthethene izinto amafasha abahlosile bathi uzokhuluza ukhokho bewethu asisakwazi ukukhuluma nogogo bungayesintu wewo sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlebulela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga nina bodlungwane kaNdaba udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume sibekelana nina bakanodumo ehlezi kaMenzi ngiyimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona umfanekiso oqoshiwe mawukuthi umushake kule channel ibizo lami ngumlekeleli wakambanjwa impunga yesintu umkhulu Ngcobo ufuze fulelo mashiya amahla ngathi azoshumayela ngumshana wakhona ke kofuze umzukulu kaMdumo igabeni mabanga lakaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjwa bafowethu ake ngingazibongeli namhlanje ake ngiyeke ngingazibongeli nje ngiyeke ngamabomu izolo ngithinta omunye umuntu uthi hey impunga ayi kunento engididayo lana ngihambile ngaya kwenye indawo mangifika kule ndawo le sifika sibaningi impela masifika sibaningi sizofuna usizo sohlola ngoba phela kubalekile impunga ukuhlola mawukuthi kukhona la kushoda khona kukhona la ungaboni khona ayishuthi ube ngihamba nabanye nje abafowethu mangihamba nabo labafowethu laba ayisifike singene masingena sesiyaphuma masiphuma futhi sonke ke manje nake sesiyaxoxa ukuthi hayi nami ngihlolelekile impela hayi ya yonke into ihambe kahle impela hayi ngijabulile kodwa ke mina kuthiwe angibuye nento ethile kufuneka ngihambe ngogeza lona ngihamba naye uthi nami kuthiwe kufuneka ngihambe ngogeza kubuye nento ethile kodwa inkinga zethu azifani uthi impunga yesintu kanti kubuye kuhambe kanjani kuyenzeka yini inkinga yethu esiphethe thina sabantu ingefani kodwa indlela eselashwa ngayo besifana ngathi mina ke ngiyimpunga yesintu angitholakala ukuphawula lapho ngoba mina ngiyimpunga yesintu makufika umuntu emphelandaba uyafika umuntu athi ngachithekelwa isisu athi ngakhipha isisu athi omunye angibikiwe ekhaya athi omunye ngazalwa ngembethe athi omunye angenzelwa ngumhlonyana athi omunye abazali bami abacacile njalo abantu bafika nenkinga eziningi ezahlukene kodwa ikhambe engibanikeza lona akubi ikhambe lilodwa ngoba inkinga zabo azifani angikwazi ukuthi umuntu angathi ekhiphe isisu omunye siphuphumile bese ngithi indlela abazolungisa ngayo iyefana ngisho ufunda incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile uzobona ukuthi uma umuntu esikhiphile isisu kunomehluko nomuntu esiphuphumile isisu asikwazi ukuthi ke ikhambi lingaba linye uzokhumbula ukuthi umuntu masiphuphumile isisu kusuke kuumshophi omvelele kodwa umuntu mesikhiphile isisu kusuke kuyinhloso leyo usuke efana nomuntu obulele akukwazi ukuthi umuntu ovelele umshophi angalungisa ngendlela efanayo nomuntu okwenze ngenhloso ngamafuphi ke akukwazi ukuthi singathi sifikile esigodlweni sinenkinga ezahlukene siphuma kwimindeni eyahlukene bese kube ukuthi sizolashwa ngendlela eyodwa sonke masifikile esigodlweni kuthiwa sogeza sonke kubalekile ukuthi mne wethu nawe mna wethu nawe dade wethu uyibona into mase isinokusebenza phakathi uma isinebhizinisi phakathi okuthi lena ke inebhizinisi phakathi akukwazi ukuthi ngathi nifikele no30 esigodlweni bese kuthiwe nonke kufanele ukuthi nihambe nogeza nonke ayikwazi ukwenzeka into enjalo leyo nto ayikho lowo muntu okwazi ukuthi
usethola ithuba lokuthi enze ibhizinisi okanye ahwebe ngabantu abasizayo. Ayikwazi ukwenzeka into enjalo. Bonke abantu abafika esigodleni bogeza bonke. Ayikho leyo nto. Yingakho ke nawe ke mne wethu ongibuze lokho okuthi kuyenzeka yini ukuthi abantu be-30 befikile kuthiwe bonke kufuna bahambe bogeza. Hayi ngeke. Inkinga zaba zifani. Yebo ukugeza bangageza kodwa izithako ngeke zize zifane. Uma izithako zifana okwazi ukuthi lowo muntu loyo ibhizinisi lelasebenza. Ibhizinisi lelasebenza. Akubona bonke abantu abothi mabefikile okanye bonke abantu abanenkinga kufanele ukuthi bageze cha. Akubona bonke. Lokho ngeke sakuhloniza lokho. Nathi sembethe abantu abadala. Abantu abadala bayakwazi ukuthi basicacisele ezinye zezinto eziyinkinga abantu ababhekana nazo. Akubona bonke abantu ekofanele ukuthi mabagezwe. Akubona bonke. Omunye kofanele ukuthi ahamba aye kophahla. Uma kuwukuthi ufisa ukuthi ithongo lakhe liveze izinto ezithile ongaziboni wena. Akubona bonke ukuthi bonke abantu umuntu ofikile la akanamali akanalo ngisho isent sekufuneka manje abuye no 3000 ahamba ayekogeza. Akanalo ngisho isent lo muntu lo. Ayikho enye indlela okade ungamenzela ngayo ukuthi umsize ngayo ukuze ithongo lakhe likwazi ukuthi limcacisele. Kodwa wena ngoba ujaha imali phambili uyabudgeta ngabantu. Bonke abantu mabefikile wena uyabona ukuthi ha bese befikile bebangaka o 3000 abangaka angihambe ngoba geza bonke isidingo singekho. Ingakho abantu uzothi mase ubagezile umehluko bangawuboni ngoba wena usuyenza ibhizinisi lento. Uyenza ibhizinisi lento. Nakuba isidingo singekho sokuthi manje hamba obageza. Wona lo msebenzi wokhokho bakho, lo msebenzi wogogo bakho uyawona manje wena. Uwona ngokuthi manje ugeza nabantu engafanele ngoba uyazi ukuthi wena uzothola imali ngokubageza kwakho. Asingayenzi leyo nto. Asingawona umsebenzi omkhulu. Mhlawumbe kwafika umuntu lemphelandaba. Ngathi mawufike lemphelandaba mawuphuma awuphuma incwadi ungayiphethe. Kufanele uthenge incwadi. Kobe ngiyayona into omkhulu. Ngoba wonke umuntu umefika la uzoba nexhala manje lokuthi kufanele ukuthi abe nemali encwadi. Akwazi ukwenzeka lokho. Into abantu abadala asiyenze ngendlela abantu abadala abafuna ngayo. Akwazi ukuthi ingane ngathi kukhalele ukuthi kufanele ibikwe kubo. Bese mina ngiyithathe ngiye koyigeza. Ngithi kufanele uhambe uyogeza. Ngiyabona ukuthi lo muntu umsebenzi akawutholi ngesizathu sokuthi wakhipha isisu. Kufanele alungisele ingane yakhe ayiqambe igama, ayiphe ukudla, enze inhlambuluko ethongweni lakhe. Enze inhlambuluko acela ushwele ethongweni lakhe. Kodwa mina ngithi asambe sogeza. Ukumthatha kwami lo muntu ngithi asambe sogeza kuzoyishintsha yini le yanto elapha egcekeni lakubo. Okuthi yena wakhipha isisu langcola ithongo lakubo. Kuzoyishintsha. Mina ngiyabathatha bonke abantu, kufika abantu kumina wazalwe mbethe umuntu sengithi asambe sogeza. Uma wazalwa wembethe asikho isidingo sokuthi uqale ngokogeza sikho. Njengoba ngangisho ngithi uma wazalwa wembethe ayikho into ephoqa ukuthi yidla igobongo. Kodwa ngesizathu sokuthi abantu abaningi igobongo nalo sebelenza ingoma. Umuntu sevela athi kufanele ngikumisele igobongo. Into enjalo yenziwa. Nabo-ke makuthiwa wazalwa wembethe ayikho into ephoqa ukuthi hamba ogeza. Ayikho. Ngaphandle ke makuthi kukhona isinyamo naso, kukhona ukungcola okuthile onako, kukhona mhlawumbe ukungcola okuthile okethongweni lakho onako. Kodwa nakhona hayi ukuthi bonke abantu mabefikile bonke abantu sogeza. Nabo abantu bawu30 bafika. Asingenzi abantu bagcine manje nasebesola thina esisiza abantu ukuthi indlela esisebenza ngala ngathi ayinalo iqiniso ngesizathu sokuthi bonke abantu abafikile basizwa ngendlela efanayo. Akukwazi ukuthi abantu bangathi benenkinga ezahlukene bese belashwa ngendlela eyodwa. Akukwazi. Akukwazi ukuthi singathi sifikile sibhedlela sonke sesiyajova sonke. Ayikwazi ukwenzeka into efana naleyo. Nathi ke bafowethu nodadewethu kubalekile ukuthi izinto sizicubungule thina ngokwethu. Uhambile wako umuntu akuhlolela impela umuntu wakuhlolela kulungile. Ku right lokho. Kodwa phela nawe buko ukuthi sonke manje na so 30 kwathiwa sogeza manje sonke indaba. Sonke sogeza.
ayikhona into enenkinga lapho akekho noyedwa kuthiwa nje akahamba ekhaya ugcina isike elithile akekho noyedwa kuthiwa akahamba ekhaya mhlawumbe afika ashisela impepho sonke nje sogeza nje sonke sogeza sonke hayi bafowethu ngeke ayihambi kanjalo mayizosuka ayidumi kanjalo awukwazi ukubageza bonke gobela nawe ke sengikhuluma nawe akukwazi ukuthi bonke abantu abafikile esigodlweni sakho bonke obageza akuyiphutha lokho usuyasebenza wena awuzama ukuthi ithongo lakho mhlambe like likufundise indlela ozosiza ngayo abantu eziqiniso uma ukuthi wena ubasiza kanjalo akukwazi ukwenzeka lokho geza umuntu ngoba nakunesidingo sokuthi umgeze hayi ngoba nakuukuthi wena usufuna imali hayi ngoba kuukuthi wena iyona indlela osubone ngayo ukuthi ungenza ngayo imali abazusizakala abantu angahambi kanjalo bafowethu ngoba abantu bazohambe bekukhuluma ukuthi bahamba wafike wahamba waya kogeza umuntu izinto zakhe zangalunga kanti yina wena usubuka ithuba wena lokuthi wena wenza imali ngalento kanti akufanele kanjalo kufanele ukuthi wena ubeke ukusiza abantu phambili bese abantu kube yibona abafika kuwena ke manje sebezokubonga ngoba ubasiza ngeqiniso kungabe ukuthi wena uzobona ukuthi uvaleke kangakanani emva kwaloko uma ubona ukuthi uvaleke kangakanani usuthini manje bonke abantu mabefika sekuyiuniform sekumjovo wakhona lekhaya ukuthi bonke abantu bayageza ayihambi kanjalo asizameni bafowethu nakuba eziswini kungekho lutho kodwa iqiniso silibeke phambili ukuthi abantu sibasize ngalo ngoba uma singeke sikwenze lokho igama lethu logcina linyatheleka sogcina silahlekelwa isithunzi isidingo singekho abantu abaningi kunamuhla bathi indaba yabelaphi bendabuko into engeke ngasebenzi bayizigebengu benza izinto kanye bakwenzisa izinto ngoba nako befuna ukuthola imali kanti yilabantu laba othola ukuthi indlela abasiza ngabantu iyefana wonke umuntu umefikile bayahamba bayekomgeza ubani wathi bonke abantu bayagezwa ayikho into enjalo kulungile ngoba mhlambe ngenze ukuthi kuyalumela njengoba ngikhuluma asiqhubeke subscribe ku channel lethu enkulu Impunga Yesintu TV la sikhuluma khona izinto ezithinta isintu sethu izinto eziningi nje siziveze obala ngoba okubalekile ukuthi abantu basizakale ukuthi amathonga abantu ajabule ngoba akufanele bafowethu ithongo lomuntu likhale ngenxa yakho wonke umuntu unethongo elimembethe kubalekile ukuthi izinto sizenze ngeqiniso ukuze amathamba alele phansi kokuthula umhlaba angeke asimangalele kusasa ukuthi sadlala ngezingane zawo uma umuntu ungenalo usizo lokumsiza mtshele ukuthi awunalo ingakho kukhona ozakwethu kwimpunga yesintu TV engothi nami ngimpunga yesintu mangixakeka bese ngimtshela umuntu ukuthi hambe ekubhovungane hambe enhlanzi hambe ekuphewa hambe eMamdlamini hambe kumkhulu ukhanyile uyothola usizo engababalanga basale ngephutha ningangibuza ukuthi engababalanga ngiyekeleni basale ngephutha ngenze ukuthi ngikhohlile asiqhubeke ke subscribe ku channel lethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga savuma abadala kwanzima baphika ubizo bakhula izinto zaqala zagasa ibonda ubushali namabhayi sehamba lendlela kunzima bagadi baphenduka izitha idlozi isibize emanzini yabanda phakathi kuyashisa thokoza phaka amadlozi nasi isikhathi sifikile nababantwana abalibize ehlana ngeni baphenduleni sazisoneni kuba nobana ngeni sihawukeleni nathi sizingane kulomhlaba sithwele izono zethu bogogo nani bomkhulu ngiyazi namaphupho ngami asibaqulela amahubo manje lapho umhlaba ngami abangani sebejikile naba edinkinga zami dlozi ngiphethe wena ngiyazi ngiyabafane nami asibahube batatshazela sibayeke baxhamazela ungalingi ubathethelele